Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibando kubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Mntwana kaNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Singayaphi masuka kuyena ngoba wonke amazwi okuphila akuyena. Sibonga ukubona usuku, sibonga impilo. Ngiyabonga kakhulu kulabo abanginikeza abantu abangena ekhaya lezwi. uNkulunkulu anibusise. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu wethu akubusise, akubiyele nomndeni wakho. Siyabonga kakhulu. Ngibonge futhi kulabo ababuyisa abantu babo abaphumile. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathanda ukugcizelela ukuthi angisenaso isikhathi esanele sokunitshela nonke ukuthi abantu bakho bayaphuma. Angisenaso isikhathi esanele ngoba igroup isinkulu kakhulu. Ngenxa yobukhulu begroup nabaphumayo baningi. Izolo kuphuma abantu abasondela ku-30. Uyabona ukuthi isikhathi esingakanani leso ubhalela bonke abantu ubatshela ukuthi usibani bani wamletha uphumile. So ke makunjalo kusho ukuthi ngibhekene nomsebenzi omkhulu kakhulu. So ke bambalwa uma kwenzeka mhlawumbe usuke ephume ngayedwa uphumile ngimtshela umnikazi wakhona. Lapho ephume khona ngabaningi cha ngicina ngasashongo impela. Nansi enye into engifisa ukuyigcizelela. Abantu ngibafaka ekseni ekhaya lezwi, ekseni eintathakusa. Ngivuka ngo-3 kusuke kuquiet ngoba kubhlungu ukuthi ufaka umuntu kuphambane nomunye obhalayo. So ke ngibafaka ekseni. Uma uletha umuntu seku-late. Ayinjeya namhlanje nje. Mawuzoletha umuntu late. So ukuthi ngizolala ngingayivulile i-message yakho. Mase ngiyibona ekseni labo bantu sebeyongena ngakusasa ekseni. Ngoba njengamanje mangithola ithutshana labantu bebhukhile, ngivula uWhatsApp, ngiphushe. Ngenxa yobuningi bawo uWhatsApp, ama-messages ango-6 ntambama noma isikhathi ngo-5 ntambama sengiwabona ngakusasa ngoba ngisuke nginenqwaba engiyiphushayo. Ngiphushe mhlambe ngidedele. Mangidedela bese ngidedela ukufaka ama-data ehambe bese ngene enye inqwaba. Noma ngiphushe ngiqede bese ngingawahambisi ngoba kuzofika azongicoba ngiqeda amandla bese ekseni ngesikhathi sengiqala ukufaka abantu bafaka ke live ikhona ama-data ngesikhathi ngifaka abantu usuyathululeka ke lenqwaba engiyivalele ngayizolo ezoqhamuka awula ubhale khona ngo-6 ngo-5 uletha umuntu. So asekho isikhathi ngoba sengibhizi ngifaka laba abalethiwe early. So ngicela nje ukuthi icace leyo nto nabantu abafuna ukufakwa beyicelela baphumile ngephutha. Yazi nje ukuthi uma uthumele late kuzololu usuku lakusasa kube manje ngikufaka. Ngithi ngicacise leyo nto ngoba abahlula ukubekezela. Qhame sethi umuntu ngikulethele umuntu nje uthi akakangeni namanje. Ngidabuke ukuthi lo muntu akangicabangeli. Uthi ngimeneja kanjani? Ngempela uthi ngimeneja kanjani abantu abaningi kangaka? Qhamuka umuntu ezoshusha efunela lo muntu wakhe. Mhlawumbe uye lo muntu ozohlala usuku olulodwa enze njani? Aphume. Naye lo kukhona asebephume kabili bebuya kathathu. Ebuya okwesithathu. Angazi mina noma serious lo muntu noma uyadlala. Ngempela angazi, yazi ukuthi angazi. Uyena osuke azi. Labo bantu kabe bethanda ukusheshisana. Ngicelile ukuthi ungifake, ngibona ungakangifaki namanje. Cha phela ngisebenzi wena wedwa. Abantu baningi ngendlela emangalisayo. Mangivula nje uWhatsApp kungena o-40, 50, 60, 70 ama-messages. Uma ke kwangena njalo aze ngithatha almost usuku lonke ngoba phela ngithi khona laba abafonayo.
bese emva kwalokho masisheshe saqeda ngithi ukuphuthuma 2 3 koze ukuthi mase beqedile ngiqaleke ngiphusheke nginike isithombeni nje benginibeke esithombeni. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siqhubeka nayo inkonzo yethu yobunye. Ngiyayithanda le nkonzo, inkonzo yobunye. Sifanele sibe munye bazalwane ngoba noJesu umunye noBaba wakhe. Ake ngiguqe, masiguqe, sikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho ngawo lo mzuzu. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu onomusa. Ngiyacela-ke ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo, ukhulume ngomoya wakho ingcwele, uzambule. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ngoba ngaphandle kokwambuleka kwakho sizosihlala ebumnyameni. Khuluma-ke Nkosi ngezwi lakho. Abezile kimi abazifune ukulalela mina, kodwa sicela wena Nkosi ngezwi lakho ukhulume phakathi kwethu. Sizwe lokhu umoya akukhulumayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye. Hayi akekho. Asifundeke izwi lenkosi ngokaJohana chapter 17 verse 20 no 21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye, njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina ukuze izwe likholwe. Ukuphi wena? Ukuye uJesu indodana nakubaba uNkulunkulu? Konzo ebesinazo eKatlehong besikhuluma ngalokho, ukuthi uma nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu ekuNkulunkulu. Uthi uJesu, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi, ukhona kuNkulunkulu. Athi nami ngikuwe. Ukuye uJesu, ufihliwe kuJesu ekuNkulunkulu, ukuba nabo babe kuthina kuzizwe likholwa ukuthi wena ungithumile. Bayakholwa ekhaya kini ukuthi uJesu uthunywe uNkulunkulu. Bayakholwa omakhelwane. Bayakholwa emsebenzini osebenza kuwe ukuthi uJesu uthunywe uNkulunkulu. Bazokholwa kanjani ungenabo ubunye nabanye abazalwane, namanye amakholwa, amanye amabandla, nakhona emsebenzini anikho omunye? Bazokholwa kanjani? Yabona liningi igazi elizobuzwa kuwena. Abantu abakholwa ngoba wena awukho kuJesu, naye akekho kuwe. Hayi, asiqhubeke. Siqhubekele kumaRoma chapter 12, soqala kufunda kuverse 6 siye kuverse 8 ekugcineni namhlanje. Verse 6, sinezipho zomusa ezahlukileyo ngokomusa esiwuphiweyo. Zihlukiswa umusa esiwuphiwe lezi zipho, hayi okunye. Hayi ngoba uhlakaniphile noma mina ngiyisiwula, cha. Ngokomusa esiwuphiweyo siphiwe izinto ezahlukileyo. Uma singesokuprofetha isiphiwo sakho, asiprofethe ngesilinganiso sokukholwa. Uma singesokukhonza, kube senkonzweni. Ofundisayo kube sekufundiseni, oyalayo ekuyaleni, owabayo enze ngobuqotho. Izolo sikhulume ngokuthi oholayo ngenkuthalo. Ngaze nga-challenge abefundisi bami ukuthi ngempela bakhutheleni emsebenzini kaNkulunkulu. Ngoba phela kufanele sikhuthale emsebenzini kaNkulunkulu. Bakhuthele yini? Wena ukhuthele yini wena emsebenzini kaNkulunkulu? Ngokufanele siwenze ngenkuthalo. Masibheka-ke ekugcineni kuthiwa ohawukelayo ngentokozo. Isiphiwo ukuhawukela. Yazi khona abantu abangenayo imali, hayi ngoba behluleka ukuyibeka, banenhliziyo yokuhawukela. Aphe abantu imali, ahawukele uxolo, ahawukele athenge ukudla,
ephanisa ngakho njalo ayithi uzithengela yena ahawukele enze lokhu nalokhu baphiwe inhliziyo yokuhawukela isipho somusa. Angaze ngisize isipho somusa esekuncishana njengoba uncishana nje wena isaphi leso sipho esasesihogweni sokuncishana awuphani kodwa uyafuna wena ukuphiwa kodwa ufuna nokupha abanye. Isipho sasesihogweni sakwalash bottomless pit. Uzovelani mawuphile? Uzovelani mawuthandile wasupporta? Kuzovela isibusise ezulwini. Ngakho ke lithi ohawukelayo ngentokozo. Ngathi mawuhawukela bese uyakhonona. Buye ukhuluma ukuthi ngeke ngayiyala ngayidolobheni. Bese kufanele ngibagibelise kobani. Yazi uyakhonona. Sibusisa sisekho lapho. Ngike ngayiyala phela ngavula ukudla kwami phambi kobani. Ngingasalambile bavele babuye bazoshona kukho sadla sonke. Uyacomplaina. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Oholayo ngenkuthalo hawukela ngentokozo. Hawukela ngentokozo. Banika abantu uthokoza. Uzowabona amandla kaNkulunkulu. Ohawukelayo hawukele ngentokozo. Hayi ngokcomplain, hayi ngokukhonona. Hayi angabi muhle. Cha. Into esiyenzayo sihawukela ngentokozo. Sipha ngentokozo. Ngoba uNkulunkulu uyajabula ngabenze njalo. Sinikela sithokoza, hayi ucomplain. uNkulunkulu uyakuthanda mntaka baba. Kuneziphiwo zomusa esizinikeziwe eziningi. Alize lithizwe masithande ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Ubunye lo, thanda ngenhliziyo, hayi uzenzise. Thanda ngenhliziyo. Lisho njalo uthi uthando malingabe nakuzenzisa. Nenyanya okubi nibambelele kokuhle. Kwenyanye okubi kodwa bambelela kokuhle. Thande ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Ekwazisana neni nandulelane. Umazise omunye umbeke phambi kwakho. Makuthiwa kuyophakwa nje uthi akadlula abamba ulayini phambili efika uthi hamba phambi kwami mina ngizoba semva kwakho. Kungenani wena hamba ubamba ulayini ekugcineni udedela abanye. Ngoba wenzani ekwazisananeni nandulelane. uNkulunkulu akasisize bazalwane. Ngeke singene ezulwini masinomona. Ngeke singene ezulwini masingahawukeli. Ngeke singene ezulwini masifuna mina uma usenomina kufanele aqale mina kuqala. Mina engimdala. Kusebenzana ukudala. Mina engiyihost kufanele aqale mina kuqala. Akusebenzi konke lokho. uNkulunkulu ufuna sandulelane ngothando. uNkulunkulu ufuna sithandane ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. Athethembeni nithokoze osizini nibekezele ekukhulekeni niqinisele njalo. Sidinga ukuthokoza mase sicabanga ithemba lethu. Jabule bengathi kukhona umuntu okukitazayo. Mawungena osizini ubekezele. Impilo yekholo iyashintsha. Impilo yekholo iba yilokhu manje ibe yilokhu. Ngakho ke sidinga ukubekezela masisosizini. Ubekezele ngoba umvuzo wakho omkhulu ezulwini. Ekukhulekeni lithi siqinisele njalo. Masiqinisele emkhulekweni. Uqinisele ekumkhulekweni. Siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu ngokusambulela lezi inkonzo. Ugcine nini ukuthandaza? Hayi ngiyibuzela nje. Ugcine nini ukuthandaza? Ekseni uvuka liyashona manje awuthandazile. Hawu kahleni bazalwane. Ugcine nini ukuthandaza? Qiniselane ekukhulekeni. Utelefoni lo wasezulwini
kumnandi ukushaya lo telefoni. Mntaka baba, hlala enkosini, uphile usenkosini, ufihlwe noKristu ekuNkulunkulu. Uzombona uNkulunkulu into azoyenza phezu kwakho. uNkulunkulu wethu uyakuthanda, uluthando. Maye uluthando akathanda ukubona okuhlukile kulokho. Ufuna nathi sithandane, sifakane enhlizweni zethu. Emthanda umakhelwane wakho? Mthande. Makhelwane wakho inoma ubani ophila naye emhlabeni umakhelwane wakho. Ithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Amaqhubu ngeke akusize. Ubamba inhliziyo embi ngeke ukusize. Siyambonga nje uNkulunkulu kwambula ivangeli elihle kangaka. Ngakho-ke uhawukelayo, ahawukele ngentokozo. Khuthaleni ningenqeni, nivuthe emoyeni nikhonze iNkosi. Uvesi 11 loyo waRoma 12. Lithe kukhuthaleni ningenqeni. Kanti ukwenqena niso, kanti kuyisono nokwenqena. Umzali khipha misa yazi ngiyanqena nje ukwenza ukuthi. Uyanqena. Usuwonile phela kuNkulunkulu. Usuwonile nje. Ekhuthaleni ningenqeni, nivuthe emoyeni, nikhonze iNkosi. Ngiyacela sikhuleke, sesifikile emaphethelweni ale nkonzo. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga izwi lakho liyaphila linamandla. Izwi lakho Nkosi uyadala ngalo. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Ngikhulekela abagulayo ukuthi ubaphilise. Uyabazi bagulaphi, baphethwe yini. Ngithumela izwi lakho elinamandla ngoba Isaiah 53 verse 5 ngemvimbo yakho siphilisiwe. Jeremiah 32 verse 17 and 27 uNkulunkulu wenyama yonke akukho okukuhlulayo. Udalile izulu, udala umhlaba, besiyini ke thina masigula. Baphilise Nkosi, elula isandla sakho nengalo yakho eluliweyo wakhipha ngayo abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Bakhiphe napa beseGibhithe likamoya. Baphilise ngiyacela ngeNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Hayi siyamdumisa. Ngokugcinwa inkosi ngalempela sonto sisethawini, yazi ethawini eMaritzburg. Hayi sengigcinile ngeke ngisadedela more information usizoyiphandela wena uthole. uJesu Kristu inkosi, ube nosuku oluhle. Baba uNzibande uyavalelisa.